yabona lapha sinalento ukuthi ubheka itikiti lakho. So ngibhekane nami, angibhekanga umunye umuntu ukuthi wenzani, angibhekanga esinye isiboshwe ukuthi sizeleni la, ngibheka into engiyizele lana ukuthi ngiqede ngayo ngiphume ngihambe. Ngiphume mangiphuma bengazwanga kahle ke mina ecala phansi ke addiction again. I sold ama drugs. Kanti ngicala phansi futhi addiction yami again. I was arrested again. Kanti only to find out ke ngiyabanika le mali bangiyeka ngihamba. Ngizobakweleta. Lewe ama drugs bawubhajisa kakhona mina sengikhohliwe singabhema futhi. Ngikhohle ukubhadala labantu. Ngikhohle le balance. Bheka libuye icala. Abangitholi. Mina sengi-aware ukuthi okay ngiyafuneka ngifunekela i-warrant. I end up living on the street. Ekasi not ngiyayo edrobheni but ngiyazi ukuthi edrobheni ngiyashisa. As I said, I was living in my own world, in my own space, bhenga izinto engiyifunayo ngesikhathi sami ngokuthanda kwami. Ngibuyele ejele futhi. Mina benginalento le ukuthi when I'm inside ngacala nje ngathi lezi zinto zizongibhayizisa. Ngizojwayela isinye isiboshwa kabi. Makafika la kimi umtshele bheka la ngiboshiwe. Uzwela into yakho ngizela into yami. So wena bheka into yakho ngibheka into yami. Angizelanga wena uzelanga mina la. Yabo into enjalo.